Ngathi ukuthi yini ofisa yenzeke. Ngempela. Ngoba mina benginikele nje kuthenini ufuseke umenze la afa khona ngiyofa khona. Futhi bengikwenza ngenhliziyo yokuthi nje impela ngihamba naye. Kodwa manje nami angisazi noma ngi-right noma ngi-wrong uma ngenze njalo. Ngoba ngilapha endleleni. Angazi mfethu. Ngibuka izolo ngasho ukuthi nglawa. But ngiyabona ke imoto ukuthi imfakele i-pressure. I-pressure ngempela. Kazi yena ngokucabanga kwakhe ucabanga. Hamba odla ama-next mama. Kazi yena ke ngokwakhe ngoba eseyivumela le pressure iza kuye. Ucabangini ngaphela ukuvumela i-pressure kusuke kusho ukuthi usucabangile. Angithi usekuphi ngokomqondo njengoba seyivumela le pressure. Okay, shuthi mhlawumbe sekufuna ngishintshe ngicabanga lo hayi angazi ukuphi ngokuyendluke ngoba sikulokho ngase ngithi ake ngikhule ngizoke ngithi ngithola ithuba ke ngizwe kuye ukuthi kahle kuye imapha ama-priorities akhe ngoba nama yikho into engingayenza ngoba sekuvela izinto ey'ningi-ke zemphathi. Uzomphatha hayi no uzokele mphathi uzokele Ungasabi futhi mphathi ukungitshela uma ngabe kuyimini owona izinto. Hayi lutho mphathi lutho mphathi Ungasabi impela ukungitshela uma nginezinto ngoba hayi cha mphathi hayi ngabe ngiyakusukela ndoda ngoba lento lena ngiyabona ukuthi imfanele kube yimi ngempela ukuthi ngimisa kanjani makunje ngoba kukhuni inkinga kodwa ngoba noma ngabe ngithi ngibona ngcono ngoba uyakwazi nokungikhulumisa ngendlela ukuthi ngiqonde ngikwazi ukuphumela obala. Inkinga bonke labantu engiphila nabo abakwazi bona ukuzwe yami inkinga umbono wabo ufanele nje yabona manje nje ndoda yazi nomphathi akesime ndoda ngiyabuza ubuhlungu obheka nawo nobuhlungu osuke wabuzwa angibona ndoda yenza noma yini mphathi ezokuvikela mphathi ukuthi ungabuzwa ubuhlungu ngoba lento lena ubuza kahle kodwa ngiyabuka ukuthi iphazamisile. Mina bengikuhlola nje ngithi mhlambe le ndoda njengoba nginikeza imali ngathi hayi le mali mina ngihlale nginey'nkinga ngizoyidla kodwa ngigcine ngithi hhayi ngempela ke ngibona ukuthi kuzokwenzekani ngale mali. Ngithe uma ngibuye eThekwini ngathi sengiyaqala le mali ngiyayisebenzisa-ke kodwa manje ayenzi ngale ndlela ebengiyitshela ngayo yabona ngathi kodwa-ke ngoba vele stili noma kungathiwa ibingasekho bekuzosebenzeka mphathi kulungile-ke uma ngabe wazi ukuthi isebenzile yabona ngathi hayi akunankinga yabona right-ke engizama ukusho manje nomphathi ukuthi ndoda uma ngabe kuyinkinga ngempela noma inkinga inami shaqa nomphathi ngicela ukuthi uzoyikele ukuthi uyivikele mphathi into nento oyibonayo ukuthi izokushaya mphathi kusasa ngoba usuyangazi ukuthi ngiluluzwa omunye umuntu ngicela uyivikele mphathi ingenzeki ngoba ukuthi khona into esikwenzisayo yona ubona kahle ukuthi izokushaya kusasa ngicela uyivimbe mphathi ungasabi mina noma ngingaphoxeka kuzoba kwaleso sikhathi ngicela uyivimbe mphathi kodwa futhi akuphushele ekutheni iba nemicabango enjengaloku uyicabangile umenzi
ngoba vele icabanga izinto ezinhle kube nabantu abaphazamisayo ngalendlela okwenzeka ngakhona. Engingasho futhi ukuthi ngathi ngathi hey futhi umuntu nomuntu akenza umathanda, yabona, because kwesinye isikhathi ngibuke sengisele ngedwa futhi ukuthi yazi hawu ngibona ngathi ngirongile ukubalahla, ngibona ngathi ngirongile ukulahla umphakathi. Into engicela mphakathi, zivikele mphakathi. Uma kuwukuthi mhlampe sinemali esinayo othi ayihlukanisa zokubuwenza mphakathi, mina ngibone ngathi ubuwenza kahle ngoba akukho la uzozisola khona. Inkinga-ke noma-ke mphakathi-ke usho ukuthi izinto ubuye zibukeke ngakuthi umfana engaze ahambe ngenyawo nje kukhonjwa wena. Still noma mphathi ungathenga imoto uthi uyithengela umenzi, uma imfela umenzi still kuzokhonjwa wena. Ngcono bakukhombe mphathi into engeke ikuzwise ubuhlungu, ngoba musu uthenga imoto isifile isimila ebaleni, uthola ukuthi nami sekunezinto esengizisho ngoba sengine-pressure ukuthi imile imoto. Ngcono mphathi ungayithengi imoto. Uma mphathi angazi unganayiphi indlela mphathi yowenza ukuthi sisebenze kodwa kungabikho la uphazamiseka khona mphathi, ngoba kwakuphazamiseka kwakho sekungizwisa ubuhlungu mina, kanti manje mina nginobuhlungu bami bokuthi ngisele ngendlela yami, yabona mphathi. Into esiyikhuluma njengamanje inzima kakhulu. Ngicabanga ukuthi mina mphathi ake uzivikele mphathi. Angingasathi mphathi kukhona engisangathi ngiyacabanga noma kusho. Ngicela mphathi ukuthi ngicela uzivikele mphathi, ungabikho la uphazama khona. Angilahli mina, yimi okufanele azibone ukuthi ngizokwenza yiphi indlela ukuze kuzameke. Mina into engiyibuka kimi kufanele ngazi ukuthi ngubani, yabona, fanele ngizazi mina ukuthi ngubani. Le nto lena isingigaxisile kakhulu ngoba manje ezinye izinto angisakwazi ukumelana nazo ngoba nginemicabango eminingi engeke ngithi ngingayenza kunoma ubani yenze sense ukumina ukuthi mina ngizizwa kanjani, yabona. Kodwa engikucelayo ukuthi umphathi zivikele ndoda, zivikele. Ngiyacela le ukuthi ngicela uyivikele mphathi, ungahlukumezeki. Uthi noma kuyinto ekuhlukumeza kodwa kube ukuthi awuwazi ukuyibalekela, ithinta mina nawe, yabona. Njengokuthi ndoda umsebenzi kumele ugcine wenziwe, ukuthi bathini kodwa kumele ugcine wenziwe, yabona. Into ongeke ukwazi ukuyibalekela. Kodwa into enjengaleyo ukuthi-ke siyakha eyindoda ngoba manje ngiyabuka ukuthi iyakuhlukumeza mphakathi, kodwa mina iyakuhlukumeza engiyogcina ihlukumeza uma wengane ukuthi manje wena wenza izinto kodwa kunabantu abakujivazayo ngalezo zinto ukuthi uzenzela umfowabo, yabona. Noma kusasa kuyothiwa ayo akakhile, akuzuka-ke yiloko noma bengakusho namhlanje, kodwa kufanele kube yimi ubonayo noma ungangithathi iminyaka, kufanele kube yimi ubonayo ukuthi kufanele ngakhe. Uma umphathi ezoba la eduze kwami mina ngiyahlala ngirelaxe ngithi ukhona umphathi, kodwa manje umphathi mangithi ngimnikeza ithuba ukuthi ayenze ngoba ngempela ngiyibona into ayenzayo. Kunabantu abagcina manje bekhuluma kodwa futhi abakazi baba nento ephathekayo, yabona. Ndoda, yabona nje, yabona mina lento lena esiyikhulumayo ngayibeka ngokuthi iyangithunqa mphathi. Ingenza ngifisa ukudela yonke into ngithi kwamuntu ngisafuna ukuboleka imoto ngoba umphathi wayithenga imoto. Mhlaka nginendlela engibonayo ukuthi ngempela i-serious, fanele ngithi mphathi ndoda ngcono ngigibele ngizolanda imoto, yabona. Angifuni futhi ukuthi ngithi mphathi thenga imoto ozotheka amenzi ngoba izothi sasa mesiyenze leyo nkinga ngithi hayi nga-accept ukuthi angiboleke imoto yomuntu, kube namagama azongilandela engingikwazi futhi ukuthi ngiwaphilise emuva noma ngibe nendlela yokukhuluma, yabona. Mina ngisuke ngibhede ngoba uma ngabe into ngiyenza
uma sengenza nangenhliziyo ngisuke